Ningizimu Afrika nina bakaphunga nomageba nina babhejana ephuma esiqwini siyanibingelela sanamukela nonke kwiBabu Dokotela TV show sibingelele nesilo sethu esisha inkosi uMisizulu Babu Dokotela ake sibingelele sikwamukele ohlelweni lethu namhlanje sithi bayede ehlanga lomhlabathi wena wembube silungise spelling namhlanje and liphuma ilanga kwaZulu la shona ilanga yebuza okandaba namhlanje wembethe ingubo yakhe esilo uyinkosi ephelele bayede indaba zethu uMisizulu asikuchallenge sikucontest sikucabanga kumele ukuthi abe inkosi kumele abe ubayede asinayo kenye inkosi sinawo ungezwe upresident wamabhenqa sinawo ubaba wesizwe ngoba sitholelile isizwe sinawo ubaba I am ubaba usizwe Babu Dokotela ongayisuli umfana omuhle njengekhehla lomlungu kuseyinalo inkinga leyo eyeqilaza lento futhi nayo Babu Dokotela ake singene emsebenzini osuku ngaphambi kokuba siqale embuzweni wethu Babu Dokotela so itopic namhlanje so sikhuluma nge-high voltage yeyithwalo ake sibheke la Babu Dokotela kunalabantu Babu Dokotela athi umuntu mangabe efundile esebenza kahle bese exhaphaza abasebenzi laba basuke bemsebenzela ngabe kuthini kuphawula kwakho kumuntu osebenzisa imfundo yakhe ukuxhaphaza abantu abamsebenzelayo Siyabonga kakhulu obonga Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile isoloko sikuveza nje lokho sinayo ipoverty ipoverty yethu iphenduke aba charismatic okusho ukuthi kwabe into enhle into ethandekayo ukuthi mengiqasha sathi ngathola nje kunabaqashi abangababiza abaqashi njengabasebenzi uthi ngathi ngathola nje amantombazanyana awu4 ngizwabeka la ngaphambili ethilini bese ngithola umfana uzoshisa inyama yayizwa le nto le automatically uthi bese ngithola umfana bese mtholile lo muntu wesiliso oneminyaka u32 umbiza ngomfana athole lamantombazane lawa azomsiza la akubiza ngamantombazanyana ethi nginamantombazanyana awu4 nomfana osenyama cha wona okuyasebenzeka leyo nto nje kukodwa kuyiabuse cross abuse verbal abuse and engeke siyitolerate ngoba siyathola ukuthi abantu ngemfundo yabo they have stopped ukuthi bapersuade igoli yabo but now they started to throw stones to people abangazange babe nenhlanhla ukuthi babe na same qualification anayo angikuveze futhi lokho nayo imfundo yakho sometimes you'll be shaken otherwise lento lokusitsakela wena ukuthi wena wafundiswa uma wakho mawengena lutho namanga wevese ebhuquziswe eceleni kuze uthweni ufunde manje lokusibhampela la yabona nenwele za plastic eshala zabantu abafile uzosijwayela kabi wena especially wena ngijwayela nje kabi and then wazi kahle wena ukuthi njoba ufundile nje uwelwa na induku nomkhabo ongakufaka nophaqa abangakulengana nama socks ayifake ubaba wakho edayisa ama drugs nakwazi ukufunda ezikoleni ezisile and manje wena usuzothuka abantu abasezingeni eliphansi but abasazoqhubeka futhi bakhuphula umcebo wakho wena uqhubeka futhi uyaba insult ngoba indlela nawe ufunde ngayo ayikho immune ayikho clean uyakwazi nje lokho ubaba wakho into akade yenza eshaya umgaqo enza iF lemgaqweni and wena wafunda waba lento yona kodwa manje usuba nesibindi sokuthi udelele noma ubukele abantu phansi abampofu futhi abangenayo imfundo elingana neyakho kodwa nawe ubungafundanga indlela egenuine Babu Dokotela uthi nje nina abantu esenifundile asikiyeke nje lokuthi kuzobukelwa phansi abanye abantu abazosebenzela sibabize ngabafanyana mina nginaba abasebenzi kodwa ngaze ngisho ukuthi eSalisbury nginabafana abawu4 nentombazane yodwa ehlaniphile no ngiyakutshela eSalisbury ukuthi e-shiftini bawu4 ngikutshela lento kuphela akekho umuntu kumina oyintombazanyana konje vele sikole nawe young intombazana yini ngesingisi it is a damsel it means just a stupid like girl intombazana esuke ingeyilutho it is a damsel yini nje ngomgodo Babu Dokotela it is a care it's not a dog a care it is CUR iyangifundisa ukuthi inyanga kodwa ngagcina ka4 ngifundisa nina namhlanje Babu Dokotela siselapho Babu Dokotela ake njengomuntu omqashi onabasebenzi asebethe ukuthi bathi xaxa abasebenzi sebedlule emashumeni amabili basuke bebaningi kwenziwa yini ukuthi uma ngabe ukuthi omunye wabasebenzi bakho mhlambe kunezinto azenzayo uya progressa either uyakhe ekhaya mhlambe uyashada mhlambe uthenga imoto bese nithi lo ngazuthi imali yami uyayintshontsha kusafanele akabhekwe kahle kanti imali ensweni bakhokhela yona abakwazi ukuthi benze lezi zinto ngani asikuveze lokho siyabonga umbuzo wakho ake sibheke lana number 1 imali oyikhokhela umuntu osuke ekusebenzele it is not versus imali osokuyitholile
wena usuke uhlulwe ukumroba ngokwenele ogcina kwa wena usushawa iconscious ukuthi hayi lo muntu ngenza ukuthi imali yami intshontshe. Uma uholela umuntu wazi ukuthi lo muntu lena ngeke uphele u2 days engabuya ngizoboleka enye ngoba kunabasebenzi asebephenduke abaqasha abaphenduke omashonisa kubasebenzi babo. Lento ke iyasikhubaza ngoba even umuntu esebenzela inyanga omunye sometimes even assumed kuthiwa wemsholozi umbheke lo cameraman wakho uzogcina seyinyanga naye yabo. Uzogcina seyinyanga naye. And then because ujealous ukuthi you are keeping that person for too long, failing to think that lento ikhahlela ngemuva njengehashi ithi uyibheke le ndoda yayibothi pha kanjani ngathi ithola ngawe nje le ndoda uyibheke le nto kodwa ngisho kodwa ngithi ibheke ngoba lezi zinto lezi we as abantu abamnyama siyamona we don't want to see growth to each other but uma usebenzela umlungu ukukhuphuka futhi uthi nawe ucela ukufakwa kule kampani ngoba ngathi abantu abasebenza kaDunlop ukuhamba kahle abantu abasebenza kampani nokuthi akushiya ukuthi kusho ukuthi iboss yenu lapha kaDunlop ithwele ngani yini nonke nihamba ngemoto ngale kumshwana ngala sapref imajority asenza khona bahamba ngemoto but akaze kufike ekutheni umqashwa khona sorry ukuthi mhlambe bayawuntshontsha yini upetrol bayithatha imali ukuthenga imoto. We have to mature singabantu abamnyama. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Okay Babu Dokotela seselapho nje kule topic yokusebenza namhlanje ngigcile ngayo kakhulu. Inyanga kungani igcwele emafemini kangaka? Umuntu noma ethi enyangeni uyofuna uyoconsulta inyanga bese idonsa CV lapho ithi hayike siyofika ungifakele la usebenza khona. Why nibe nihambe neoffice nibe nezinyanga ninomuthi ukuthi abantu bathola umsebenzi? Lento iyakhubaza and futhi iyaphoxa. Iyakhubaza futhi iyaphoxa. Kade ngise Nelspruit ngihamba nabasebenzi futhi singene ngaphakathi. Nelspruit ke sibonga ukuthi kune garden court nakhona. Sihlaka. Mase ngophaka lapha. Yangibuza ke insizwa. Siyazixoxela nje. Imisibuza ukuthi what are you doing for a living? Ngithi ngiqala ngika understand ukuthi ngithi mina yini engiyenza ukuphila. Wabona ukuthi ngoba vesa angiyanga esikoleni ngaphinde futhi wa break down ekhemesi ukuthi ngenzani ukuziphilisa. Ngathi ngumela lapho ngiyinyanga. Kwathi kuphela nje usebenzi. Ngithi umsebenzi phela lona abantu abangisebenzelayo baholelwa yimina kuba ngiyinyanga. Kwathi bonke laba abaninga ngayithi iyakhubaza lento ukuthi uma uyinyanga ku expected ukuthi uzophinda usebenze. Because once waba inyanga uye leader. If usuyi leader uphinde futhi uyosubmita kwenye leader, we are not a leadership, we are follower. Lento ke thina sizinyanga we have to sisibheke nathi ifuba zethu ukuthi are we doing what ithonga lisitshele kona? And are we passionate enough? Are we tenacious enough ngalomsebenzi ithonga lisinike wona? Iyona ke into esikhubaza kakhulu because kulomsebenzi sikuwona sifuna imali. If ingenzeka imali sifuna into izosenzela imali. Inyanga zifela ebugebengweni ezinye zobamba inkunzi zihamba namanini egebengu. Inyanga zifela kokoma CIT cash in transit robbery kuma heist and zithi zifuna imali. Le mali ithonga belingashonga ukuthi imali uyithola ngokwenza. Ithonga methevula umnyango abantu bazongena abantu. If bela ngani ithonga liyakusa kwenye inyanga ifika ikunike ibaso abantu bakuphinde bangene. Abantu it's not the intention ukuthi ufuna bangene zonke insuku ufuna bangene ngoba ithonga libalethile. And wena ke inyanga osufuna umsebenzi osusebenza awusoyona inyanga uya downgrade umini Babu Dokotela ngiyakutshela nje vese ngokungenzela uthoke uyakwazi nawe lokho xa uzungenzela utho nje ngiyakutshela ke uphatha umuthi ubaba uphatha imithi wena awuyona nje inyanga ayikho inyanga ephuma pass 4 emsebenzini efaka uniform ayikho nje inyanga nje ephatha iskaftini emsezi inyanga ihlala kanje kulethwe ukudla kuyona ingakwenzanga owayo unkosikazi ebelele ukuthi abasebenza baqikela ukuthi inyanga yonke ihamba kahle wena nje upass 4 ngokwaselokishini yabo ngokwaselokishini nje wena upass 4 ayikho into esingekhuluma nami inyanga ebamba itoho angiyazi mina le nto le ngizokutshela even kwawena okathisha ngiloku sitshela ukuthi nginyanga efundile usasebenza usasubmita ku principal womama nalempandla yakho usaphetha kuyona
ngiyakutshela nje uphatha umuthi wena ngeke futhi ube inyanga usaphatha nje wena uzoze kubuya ingqondo uma usudiliziwe uthi hayi manje ngithi angeze umsebenzi uthi unamanga uphelele umsebenzi ka teaching jwayela kabi wena jwayela kabi inyanga nje lena futhi casula nokuthi ngidla into ezibizayo manje Babu Dokotela impandle ngena bangicasula nje laba casula laba bafuna imali yasa kukumalengo akasebenza indawo nje absa nje basebenzayo lapho nje lenyanga isebenzayo akayibuyile eceleni kusale thina esiphila ngomuthi ndoda angeke ngisho ukuthi futhi ngeke cishe ngaphahlula Babu Dokotela ayisibonge experience bhekela kunomuntu Babu Dokotela manje othi icolenso antidote bangitshelile ngayo and ngabona abanye bebeyisebenzisa ibasebenzela kodwa ngisacabanga ukuthi mhlambe ngiyithathe noma ngayithathi yini kumuntu onjalo inesikhathi esingakanani izosihlala noma nomuntu angafika ngo2026 yobe sekhona noma afika ngo2023 yobe sekhona izohlala isikhathi esingakanani Siyabonga kakhulu icolenso antidote Babu Dokotela iyenzana yabantu abasuke behlushwa uphuzo oludakayo Liyanto lana siyakhela umuntu obhema ugwayi wezulu ugwayi wezulu right kakhulu ugwayi wamakhehle but into eyenzekayo une THT chemical compound ngelilanga ngokufundisa ukuthi THT yenzani hayi kuma neurocells ngifuna sikhulume ngama axon cells versus THT chemical compound one day I'll break down that chemistry. I'll surprise you. I will surprise you. And then mesifuna ukuyekisa insangu ufunda u9 because siyazi ukuthi ngeke uhambe isikhathi eside ngepace ekufuza kuhamba ngayo because when a THT accumulation in your brain cells ngaloo ndlela we need to detox people from alcohol or drugs but mesibuyele embuzweni ukuthi izohlala isikhathi esingakanani asiyiboni izohlala isikhathi eside because ingredients are well researched. Number 1 sifake umuthi laphana ekuthiwa indina beyibuka. Safaka umuthi ekuthiwa umhululuka. Kulo mithi leyo iyodwa iyakwazi ukuthi isize umuntu ukuthi ayekutshwala. Sase safaka ama rare cultures. At the end of the day safaka ama rare cultures. So that kuzoba sure ukuthi lento ukuthi wena uyabiyeka utshwala namhlanje. Abazali bakhe abazokhipha 2000 rand wena uqhubeka udaka utshwala. Bese bekhipha imali wena usuyiliability yami awuyona responsibility uyiliability yami ukuthi wena ufuna sikhiphe etshwaleni zifile ingane lapha eEastern Cape zodaka utshwala nje ebusuku zafa nje futhi kwangenzeka lutho futhi kwabosha umuntu oyedwa ingane zidaka utshwala kanti abazali kuba bese benayo iconstitute bizothi ingane imibuya idaka utshwala ayiphinda ayifake lento ihlukana ngeke sibe nengane iyouth efela ejointini efela etshwaleni iyouth esi-investe kuyona amathembe ethu aphinda abula utshwala ngaloo ndlela sithi bazali ninengane ndisithi ziyanihlula awuqala uyekisa utshwala kuqala ubothi sazokuhlula yini kodwa anginayisho ukuthi how long it will last but ama ingredient akhona umhululuka bayawazi abantu umhululuka ukuthi wenzani indina beyibuka bayazi ukuthi indina beyibuka benzani bese kuzoba ke ama rare cultures esiwafakile that culture ngeke sibe we can certainly guarantee waleyo culture iba khona ehlobo kuphela ebusika itholakala Babu Dokotela bowesizibojabulile ngiyeke uphuza itiye mina ayidlulekile Sibonga Babu Dokotela Babu Dokotela kunomuntu oqalayo ukubuka le channel njengamanje ofisa ukwazi ukuthi i-sugar spray ngabe yini nokuthi i-sugar powder yona ngabe yini nokuthi ke lezi zinto zombili zenzani Ake sikhulume nomuntu esifazane okumanje uhamba izinyanga ufuna ukubuyisa indoda yakhe. Izathu sokuthi indoda yakho ikushiye because wena bungenawo ushukela. Na sikwakhele i-sugars for love yabantu besifazane abafuna amadoda ukuthi ahlale kubona. Umuntu esifazane lo. La sikwakhele ispray sokudla amadoda anemali. Le spray lesi uma ufuna ukudla wena labantu abazithi bazithumasha thatha nansi into le spray sakhela ukuthi udle lamadoda kuthiwa nemali awuhlukana lezinto umfazi lento usugijima nezikhafulo ezinyangeni indoda izobuya kanjani ekwazi ukuthi uyidama elimanzi uyingwenya kuphela bhodwa kuphela lapha kuwena yabo ema uzwazi ukuthi uyiswimming pool
indoda ayitshayizwa ne swimming pool qala wena uzilungise kwakuthi le ndoda ehambile iyazi ukuthi la yakho niyofika swimming pool kodwa uyishila indawo yomile ekhaya lento ke siyakhela abantu besifazane bafuna ukuhlala othandweni labo but bahlala ngenjabulo Babu Dokotela bawesizwe bawujabulele uthi ikhadi lasebank lizohlala kuwena testimonies when it comes to this are so real siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake usicacisele la kusigodlo lesi sezinto ezinkulu. Sibona abantu bephethe office benyama ebovu. Yenzani inyama ebovu noma mhlawumbe kuzokwenziwa ibrayi namhlanje? Yabona emefikile umuntu ethi Babu Dokotela ngifuna lento. Ngifuna ukhiphe le mali ehlala esikhwameni. Hayi ihlala ku wallet. Imali ehlala ku wallet yakho nengane zakho. Imali yomsebenzi iphathwa ngoplastic ifakwe esikhwameni phela kanjalo. Uyifaka esikhwameni. Yabona uma sesikunikeza umsebenzi sithi thatha inyama yenkomo. Usetshezwe ngayo. La sisuke sikhuluma nomuntu awungilalele wena ucabanga into ecabanga futhi usucabanga noma ngishuthi. Lalela ngifuna kufike la esimeni sokuthi ngithi namhlanje kusukela namhlanje ngithi izinto ezakhulunywa emndenini ngomndeni wethu ukuthi namhlanje sonke sihlupheke wena understand uthola ukuthi wena wedwa kini uyiphila the rest they're not progressing kanti into eniyakhulunyelwa kakhulu ukuthi kule yandlo ngeke kuze kwenzeke lutho kunoma uma wakho umazi wagana kanjani mhlazane egana kunenkulumo ezinkulu ezakhulunywa for the fact uma ukuthi akona wendawo kwaprove ukuthi ubaba wakho udlisiwe ile ntombazana enamadoda enqwaba ngakho bisizodlisa umntanami and then ukufika kwenu nifike necase already nikhula nale case we have to decode it and send it back to their owners but we use inyama ebovu so that the channel yemali izoqala ibe khona kunomuntu manje oy breadwinner kubo but abamhlelang i-tax yakhe i-black tax ayipheli uthola ukuthi even engayihambisa imali ekhaya kubo ahambise mhlambe 20,000 abafayile 20,000 ayikho imessage ezobethu bayabonga kuma sekuthi udadewabo bamba itoho emajaldini ahambise 800 bofonelwa uyopraiswa one way it because when you are carrying this case of your generation ayikho into abayi-appreciate uyenza ekhaya you have to deal with me I'll decode that Babu Dokotela bawesizibawujabulele siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela siyazi ukuthi lesikhathi esidlule bekade kunomajubane and abantu bawuthathile and wabenzela imanga kunabantu abethi cha thina Babu Dokotela besawufuna umajubane ngabe usatholakala yini usekhona yini umajubane umuthi wabampondo asikusho nje lokho ngoba thina amaZulu sinethendisi undermine abanye belaphi bendabuko as if bangamathoyisi i-challenge ekhona emampondweni yodwa abanayo into esibiza ukuthi i-R&D if sebewenzile umuthi abazi ukuthi kunento i-R&D ithi research and development number 2 into ebashaya e-Eastern Cape abanayo into esibiza ukuthi i-marketing platform and strategy abanayo leyo nto leyo ngoba ungawakha umuthi but ungenayo i-R&D marketing research marketing strategy platform ayizokwenzeka lento yakho uyoba nemithi eworth ama-million endlini but akuzokwenzeka I have proven otherwise umkhulu last time I checked ube nomuthi wokucontrol iweather belinetha mekuthanda yena alinqamule mekuthanda yena ube control iweather umuntu onjalo i-consultation yakhe iqala ku 1 million kuyaphezulu if ukwazi ukucontrola i-cosmic umkhathi i-consultation yakho iqala ku 1 million iqala nje ku 1 million uma uthi ukwazi ukucontrola umkhathi ngamncenga umkhulu kangingane ngingenalwazi kodwa ngamncenga nobaba wamncenga ukuthi phela baba uma usuhamba sicela usifundise lo muthi wathi umkhulu ushaka ubukhosi bakhe buphu wahamba nabo angithi wathi nami ngizohamba nawe because ubengena i-idea ukuthi this is part of a business abantu abakwazi ukucontrola i-birth control ukuzaleka kwabantu ukuthi ungazala ungeke wazala i-consultation yakhe lo muntu it's so serious it is so serious
Ngisho ukuthi ke manje ilonto ke bashayile emampondweni. Uma jubani ijuba elidala juba lamampondo ukho kwamajubani, uma khala gijima njengempangela wena wedwa wejuba lamampondo. Lelo juba lisekhona namanje. Umuntu methi awufuna umajubani ijuba elidala juba lasemampondo, ngifuna asho ukuthi Babu Dokotela ngilifunela imali. Bese ngithi ngizokukhiphela umajubani on one condition. On one condition. Funa ukwemukela ukuthi umajubani uyahamba ebusuku. Le bhodlela leli uyalivula ebusuku liyahamba ebusuku. But uzobona melihambile ibona ukuthi linciphe ukuthi ebusuku belihambile. Ijuba lamampondo lo sebenza umsebenzi olithume wona. Lo landa abantu inkalo zonke ukuthi beze ebhizinisini yakho. Ijuba lamampondo umajubani si preferred umuntu othi Babu Dokotela ngine business and I'm not doing well. Kithi mina kokho amajubani ijuba elidala ijuba lasemampondo ijuba elimdaka. Kithi mina lidedele ebusuku lizohamba lokwenza umsebenzi olithume wona. Last time I checked kade u20,000 umajubani. Hayi manje sifundisa uyeke. Uma usanolo 20,000 uyeke ungifoneli futhi. Ngifuna ungitshela Babu Dokotela ngeze ukuthi umajubani awusona 20,000 nginemali engaka ngingawuthola yini. Sikhulumele lapho. Kodwa ngimuthi uzona 20,000 hayi ngeke mkhulu. Hamba uzama kwindawo, zama. Bazokwenzela verse. Verse awusebenzi bazokwenzela. Ezilongo uphethe. Mina nje umuthi no 20,000 ungangifoneli. Ngamusho nje etime yakho la ngifonela. Ungifonela. Kokho amajubana juba elidala juba lamampondo. Bakhala gijima njengempangela. Hawu ngeke ngine u20,000 yekala. Ayiyeke makeba asibayeke. Ngesandisa abantu baberisha ngento enamsebenzi. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Uma Babu Dokotela othi ngisuka ekhaya idlozi lakhona beliphithene libangwa abanye bashona kodwa manje ngivele ngayithengela umuzi la kuma suburbs ngihlalela khona. So ukungcola kwedlozi kungangi-affect yini even though ngingasekho lapha emafama? Siyabonga kakhulu. Lento yasethongweni into emnandi ngayinayo ilocation. Ithonga likunika izinto phinde likuphuca izinto futhi. Likakunika a double story in any suburb of South Africa. If uthi lona kodwa ladungeka. Ledlozi elidungekile abantu aba understand lento ngizoke ngibatshengise ngelilanga labantu abathi nje bayifuna ukuyibona ukuthi ithongo labo lihleli kanjani ngoba bafundisa ukuthi ukhokhose emandulo uwenza kanjani uma ufuna ukhokhose emandulo ayokutshengisa umndeni wakho la ukhona ukuthi uhlala kanjani umndeni wakho sengiyakutshelaka uhlala ngokwezandla khona abahlala ka right kukhona abahlala ka left. But abahlala ka left ababonani nabaka right. They are too far apart in terms of cosmics. But laba baka right sometimes they get weakened by ama spells. Laba baka left most of the time they release spells against you. Even begida ingoma sethongweni bayigida against you. Laba baka right they always fight against ama spells athunyelwa yilabantu ethongweni abangahambisani nawe. Babu Dokotela uyastida ke manje ngiyakutshela into eyiqiniso. Lento mingibulala ingibulala. Kufuna kodwa wena ubuyazile. Ithi into abantu abakhonzile, especially wena, bancane kunabantu abakuzona abakumonezelayo. Yayizwa ke lonto. Abantu abayizitha zakho ibona aba well organized and formal and baya inviteana to hate you rather than abantu abakukhonzile. Abantu abakukhonzile aba-invite umuntu ukuthi azokukhonza ukuthi ibona aba-maintaina i-faith kuwena. Ingakho ke ithonga lifuna ukuthi uligeze leli elihambisana nawe. Bese kuthi laba abanye abayinqundo vese ubavale. Laba abahambisana nawe bageze ubanike izinyongo zabo, ubanike izinto zabo zonke. Labo abahambisana kodwa laba abangakufuni ungayoloku uyihlupha njengabo. Elungaloko nje uyihlupha ngale ngoba ithongo linokuthi uma wakho wazala ivezandlebe njoba wena uyivezandlebe wazala umlanjwana njoba wena umlanjwana and then ithongo lisakubambele lokho kalondlela ke ngifuna ukuthi uma ufika mina ukuthi Babu Dokotela angifuni ukuthwala angifuni lutho angifuni futhi umuntu wakho ngicela ungisize ukuthi ngifuna ukuthi ngigeze idlozi uma sigeze idlozi ngifuna sibe honest ekuhambeni kwami ngifunda ngokusetshenziswa kwedlozi. Number 1 umuntu uzomgezela idlozi ufuna umfembe. Ngokufundisa ngelilanga uthini ukufemba. Kodwa sigezeni idlozi obilona leli siphamisela izinto siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sibheke la.
iy'thwalo lezi ey'namandla noma iy'thwalo lezi i-voltage yazo ethe ukuba high, kumuntu othi uyayidinga ikuphi ekufanele akwenze? Usidingelani ngalesi sithwalo esine-voltage? Isithwalo sifana nogesi. Njoba wena uhlala emqashweni, uNkulunkulu ngenhlanhla kuphe imali uthenge RDP house ngo-150. Ugesi ozowufaka lapho une-distribution encane sithi DB encane u-8 way. La nto vamise ukuba 8 way. Iyona i-voltage oyi-afforda 250 watts. But uma sekunika isithwalo esu-100,000 kilowatts, iy'thwalo ezi-serious lezo, meaning that i-plant yakho osunayo isinkulu. Wenza amathayi, ngaleni uyashisela, ngaleni upenda imoto, ngaleni khona umuntu orana i-car wash, eziningi into ey'sebenzisa ugesi. Ngaloo ndlela udinga ugesi omkhulu. Nesithwalo kwesinjalo, the higher you go, it better it becomes ukuthi uthathe isithwalo. Khona kwathi umuntu Babu Dokotela anginayo ibhizinisi, kodwa ngifuna i-high voltage isithwalo. I-high voltage esithwalo ayidependile ukuthi wena uyayenza ibhizinisi, but idepende ukuthi into ozoyenza it will convert into money. Isona-ke isithwalo esesi-high voltage. Kodwa-ke sifuna sivumelane ukuthi thina sobabili singaqhathani namathongo ethu. Ngitshele iqiniso, stop lying. Uyaphila yini ubaba wakho? The answer is yes. Ngeke usithatheke lesi, uzothatha lesi. Njoba nje kuqala lenyanga ezoqala kuzoba nesithwalo ozosho ingane eyodwa ongayizali la oyizala ngaphandle. Uthi Babu Dokotela hayi nginawo umhlaba, sibiza ukuthi umhlabelo. Leso sithwalo ke sizokwakhiwa as from next month. Iy'thwalo lezo zo 200,000. La u-initiate ngento. You bring something to the fore. Kodwa asizifuni lezo oyizala la ngaphansi. Kufuneka umhlabelo olande ngaphandle. Uzothi mina Babu Dokotela mina anginayo ingane engizala ngaphandle. Yazenza njani? Sengizobathusa ukuthi sebezoyibona nabo lento. Yenza nje jola nomuntu onengane. Ingane yakho vese uyispoila ngayo yonke into ifayisi kone esibizayo. Uyenzele nje yonke into, u-adopte njengengane yakho. Mina odla ema-restaurant abizayo, qikele ukuthi le ngane ikhona. Kanti le ngane uzoyenza ibe umhlabelo. Iy'thwalo ke lezo. Iy'thwalo ungazithatha umuntu enhliziyo yethe. Iy'thwalo are always secret. But lezi zinto ezifuna nizazi ukuthi njengoba ujola nalomuntu nje onemali angakayithanda ngangane yakho, it because ufuna umhlabelo. Ufuna ukuthi bona bazibabe ama-terms ukuze uthi mase ithatha efaka esigubhini ekhuluma naye imi-understand. Yeah, Babu Dokotela bawusezibawujabulela.